Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sichitha izinsolo zokuba isigqila sezidakamizwa Isilo uMisuzulu akazwelithini. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibulo khona le video. Mangoqala sijonele likhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Isilo uMisuzulu sinqobile kazwelithini sichitha izinsolo zokuba isigqila sotshwala nesidakamizwa. Lokhu ukuzemva kwezinsolo ezifakwe enkantolo enkulu ePitoli umntwana umbonisi nabanye abafowabo kaMdlokombane abantwana uvula indlela uMathuba kanye nomxolisi nabanye bafuna kumiswe ukugcotshwa kwesilo okusikaza ukuba kungahle kube ngoAugust 13. Isilo siphinde sachitha nezinsolo zokuba sizalisa izihlobo zazo. Izinsolo esishicilelwe emaphepheni afungelwe enkantolo lapho siphikisa isicelo esifakwe ngumntwana umbonisi iZulu ongumfo wesilo esesakhothamo uzwelithini akabheku uZulu. Encwadini ezenkantolo umntwana umbonisi uphosa inselele esinqumeni sikaMengameli uCyril Ramaphosa sokuvuma ukuba siqokwe isilo sigcotshwe ngokusemthethweni. Emaphepheni asenkantolo umntwana umbonisi uthi isilo sekufanele ukuhlala ehlalweni esobukhosi bukaZulu ngoba sicela kakhulu ezinkambeni zikaFaro futhi siyisigqila sezidakamizwa. Sesiphendulela isilo sithe izinsolo zingamampunge sathi inhloso yazo ukudicelela phansi isithunzi saso. Uqhube wathi kuyazi ukuthi ngiyaphuza utshwala kepha ngisona isigqila sotshwala kanye nesidakamizwa. Ukuthi ngiyaphuza kusho ukuthi akufanele ngibe yisilo. Izinsolo kazinasisekelo. Inhloso yazo nje ukungcolisa igama lami. Nondunankulu okaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi uphakamise ukuthi isichithwe isicelo sikaMntwana umbonise emaphepheni asenkantolo afungele. uButhelezi uzichithile izinsolo ezibhekise esilweni. Uthe izinsolo kazinasisekelo futhi inhloso yazo ukuthunaza isithunzi sikaZulu. Uqhube wathi uyamangala kakhulu kuba labantu abalwa nesilo nabo ungathi bayizingelezo ekubeni benezindaba zabo. Bafethu ngizofisa mina ukwazi ukuphala kwakho ngalolo daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.